Sanibonani ekhaya lamaphupho. Uma umusha kule channel ngicela ushaye usubscribe. Uma ke le video uyibukela ke lapha ku TikTok, ngicela usifollowe bese uyang inbox ucela inamba. Namhlanje sikhuluma ngamaphupho ngombila. Uma uphupha udla umbila noma umbila nje cause lo buzile ubuze ngombila. Kusho ukuthi uzoceba futhi ke ujabule empilweni yakho. Uma ke kunganele ukuthi ke wonke umuntu adle nokho, kusho ukuthi ke uzobhekana nezinkinga noma nobunzima empilweni yakho. Bengicela mlaleli ukuthi ke ushaye usubscribe mawukuthi ubungakawushayi, ushare nakwabanye ukuze nabo bezoza bezolalela amaphupho ukuthi abike ukuthini. Ku TikTok usearch usichaza amaphupho bese uyang inboxa ucela inamba la ozosibuza khona njalo amaphupho oba nawo. Nisale kahle.